Phinde nginibingelele futhi. Namuhla ngifuna ukukhuluma ngento esihlupha abafowethu abaningi. Lento yokuphazamiseka kwemizwa. Imizwa yokuthi ulangazelele ukwenza ucansi. Abafowethu abasha esikhathini samanje esiphila naso, uma kwenzeka inkinga kanjalo, akahluphi. Uvele yele esitolo eyoyithengela amaphilisi ukuthi induku ibe iqonde thwi. Angisho ukuthi ungakwenzi lokho. Kukuwena, kodwa-ke ngiyakuxwayisa kusukela namhlanje. Once waqala leyo ndlela, isifukufa induku yakho. Futhi koba nzima ukuthi ilungiseke, kungenzeka ingabisalungiseka. Guess what? Lowo muntu ozama ukuthi uzama ukumjabulisa ngamaphilisi uzohamba ngoba ngeke imele into ezokwenzeka kuyena emva kwa6 months noma emva konyaka. Ngoba le anti ikorobha imizwa yakho ufike la ephelelwa khona igaranti. Umzimba wakho uma usugcwelele iphilisi imizwa yakho yocansi nisingathi indaba. Uyiyeke ingabe kusenzeka lutho. Kuyenzeka-ke induku uthola ukuthi into eyenzayo, cela ukulumbanisa nabantu abadala lezi zinto esithi amadlozi. Kuyenzeka-ke induku uthola ukuthi ayisebenzi nje kungenxa yokuthi mhlambe abantu abadala abaqhwakele ndlela thizeni bafuna ukuthi be-notify kuwena ukuthi hayi kunento abafuna ukulungiselwa yona. Kodwa lokhu kuthola kanjani? Ukuthola kumuntu-ke owenza izinto zesintu. Uma uya kuyena efike kuhlolele mase qhamuka nalento. Kuyenzeka-ke uhambe kumuntu ongahloli, ongabhuli, ongenzi lutho, kodwa oney'mbiza zokuthi induku imampo. Bahlale beyi-advertise-ke emsakazweni nasema-radio. Uthola ukuthi imbiza yakhe iyasebenza, kodwa uma ifika kuwena ayisebenzi. Like uma uhleli wedwa u-right, kodwa uma ngabe usuye umuntu lo othandana naye akwenzeki, kodwa uma uwedwa kuyenzeka. Lapho-ke kungenzeka-ke kube yizinto zabantu abadala, sekudinga abantu abahlolayo. Kuyenzeka-ke futhi ukuthi akusizi izinto zabantu abadala. Uthola ukuthi umuntu lo othandana naye mhlawumbe ujolile, base beyamcupha ukuze nixabane ukuthi uma umthinta induku ingasebenzi. Kodwa-ke angikukhuthazi lokho ngoba kuzoqhatha abantu, singagxili imiqondo yethu kulokho. Kuyenzeka-ke futhi kwesinye isikhathi ukuthi nishawe ngesilwane. Uthola ukuthi ushawe ngesilwane, uma ngabe unomuntu wakho imizwa yakho ayisebenzi kahle, kungenzeka uyena oshawe ngesilwane okanye wena. Leyo nto uyitholaphi-ke? Uyithola kubantu abadila nalezi zinto zabantu abadala ababathandaza, abahlolayo, ababhulayo. Engishola ukuthi-ke bafowethu-ke ningathi-ke uma ngabe uhambe wayoyithenga imbiza yokuthi induku ime, mase uthi uyenza nomuntu wakho uthola ukuthi ayibi. Lowo muntu angithi akakhiphi isilwane, kodwa wenza ume induku. Vele ime uma uwedwa, uma usunomuntu wakho ungaya-ke kumuntu okhipha isilwane. Another plan is to visit the doctor. Odokotela-ke bayakwenza-ke ngokwasentshonalanga. Noma usukwenzile ngokwasentshonalanga, amangalungu usungaya-ke kule migudu kade ngikuchazela kuyona. Siyabonga.